Sawubona babuke, ngingudut Revathi Ramaswamy wase-Apollo Hospital eSecunderabad. Nonke niyazi ukuthi kuyini ukuhlinzwa kokukhipha isibeletho noma ukususa isibeletho. Ake ngikhulume ngezindlela ezehlukene. Usikhipha kanjani isibeletho? Kunezindlela eziningi zokukhipha isibeletho. Uma isibeletho uyazi sehle saceka futhi siphuma ngezansi, khona-ke ukususwa okulungile kuvela ngezansi futhi kubizwa ngokuthi i-hysterectomy yesitho sangasese sowesifazane. Le ndlela ingenye yezindlela ezilula kakhulu kumguli ekukhipheni isibeletho. Ngaphezu kokukhipha isibeletho, izakhiwo eziseduze ezibe buthaka nazo ziqiniswa. Ibizwa ngokuthi isekela i-pelvic floor kanye ne-perineum, ukuze yonke indawo iphakanyiswe. Enye indlela i-laparoscopic hysterectomy, ekhipha isibeletho esiswini kusetshenziswa ukusikeka okuhle kakhulu, okungaba yisentimitha elilodwa ukuya kwelinye. Khona-ke, uma isibeletho sisisikhulu kakhulu futhi uma i-laparoscopic hysterectomy ibhekwa njengento engenakwenzeka, khona-ke indlela yendabuko eyenziwa iminyaka eminingi ibizwa ngokuthi i-hysterectomy evulekile noma i-laparotomy hysterectomy, lapho usika khona uvule izingqimba zesisu bese ukhipha isibeletho ngezandla zethu. Yiqiniso, kukhona inqubo yakamuva kakhulu yokuhlinzwa ebizwa ngokuthi i-robotic hysterectomy, lapho irobhothi lisiza udokotela ohlinzayo ekukhipheni isibeletho. Lezi zindlela zonke zibalulekile, futhi ngayinye yazo ingcono ezimeni ezithile. Phoyini enquma ukuthi iyiphi i-hysterectomy okufanele yenziwe. Kuncike ohlotsheni lwesibeletho, uhlobo lwenkinga, kanye nobuchwepheshe bodokotela ohlinzayo. Kumele sihlanganise konke lokhu bese sinquma ukuthi iyiphi indlela efanele kuwe. Ngeke ngisho ukuthi enye indlela idlula enye. Zonke zihlukile. Njengokuthi unendima yompheki ocindezelayo, kukhona neqhaza lokupheka ngekadayi. Unendima kahavini we-microwave. Unendima yokupheka irayisi. Kumele usebenzise ngayinye ngokuhlakanipha. Kufana nalokho, kunezindlela ezahlukene, futhi kufanele sisebenzise ngayinye ngendlela efanele. Ngiyabonga, bangani.